Yes, sanibonani webafethu. Ninjani niyaphila? Asithembe niyaphila. Mfowethu Mkhonzo nibingelelayo. Thanks so much for being here. Thanks for supporting this channel. Ngicela nje ukwamukela bonke abasha abasanda kusijoyina. Mangithi abasanda kusijoyina ngisho ke abasanda kusubscribe ku YouTube nabasanda kufollowa ku TikTok. Those are the new members of this family. Siyabonga kakhulu. Ngicela nawe ongaka subscribe ku YouTube usubscribe. Nawe ongaka follow ku TikTok nawe ngicela ufollow. Siyabonga. Engwici ngibambe. So ngiyacela ningibekezelele. Siyabonga. Bafowethu, ngizothukwelulalula ke kule video. Ngizocela ube nesineke ngoba kubaluleke kakhulu lokho engizokukhuluma la. Kubaluleke kakhulu. Ngicabanga ukuthi sonke siyibonile iSIU neHome Affairs. Mangikhuluma ngeSIU ngikhuluma ngophiko olubizwa ngeSpecial Investigating Unit. Uphiko oluphenya izinto ezirong ezenzakalayo ku-government departments and all that. Lwenzeka isithangamsa beyindaba izolo. Luhambisana ne-Department of Home Affairs. Shothi i-SIU iyona ebiphenya i-Department of Home Affairs. Manje ke bese izovezela umphakathi ukuthi yini eyitholile ophenyweni lwayo uma iphenya i-Department of Home Affairs. Bese kuba i-Department of Home Affairs ke nayo beyizo responda kuloko okuvezwe i-SIU ukuthi ophenyweni ithole 1 2 and 3. Ngicabanga ukuthi ke nizwele ke bafethu konke okwenzakele lapho noma okuvelile lapho. Kuze kube manje indaba ezihamba phambili eSouth Africa. Uma ngibheka from 6 July 2025 uma kuvela ubaba uMkhwanazi ezositshela ngezinto ezenzeka kwaSAPS noma kwi-ministry yamaphoyisa iSAPS na ku-Ministry of Justice NPA ne-Judiciary. Kuningi okusoloku kuvela nakwamanye ama-department njengoba nje sike sezwa nje kuwo lamalanga ukuthi eMpumalanga iSIU futhi beyibhezi. Yiyo yini iSIU noma ama-Hawks kodwa engathi bekuvezwa naseMpumalanga ukuthi kukhona abanye nje ababoshiwe esikhuluma abe beqola i-Department of Education imali eziningi kabi and stuff kuleminyaka edlule kuze kube manje njoba manje ke kuvela imbiko ngeDepartment of Home Affairs. Kule video sizokhuluma ngeDepartment of Home Affairs. Izinto ezivelile ngeDepartment of Home Affairs. Ezinye ke besizazi thina. Eziningi besizazi okokuthi mhlawumbe ezinye futhi sike saba involved nakuzo ngokuthi sizama ukubika ngazo ku-Home Affairs kodwa kungathathwa inyathelo. Angeke ke sithini ngoba phela sometimes mangabe ungenamandla sometimes uyikhulume kufana nje nokuthi udlala ngesikhathi sakho izinto zingaphenyi. Naku ke kuvelile ke manje ukuthi lo mthetho we-immigration wase South Africa umanipulatewa every day by Home Affairs. In short, ama-officials ase-Home Affairs noma izisebenzi zase-Home Affairs ezinye zazo eziningi zazo futhi zenza sengathi lapha eHome Affairs zenza umsebenzi. Zenza sengathi lapha eHome Affairs ziyasebenza. Kanti empeleni seziphendule iHome Affairs lezisebenzi zayenza imakethe. Kudayiswa amapasi, kudayiswa ama-permit,
kudayiswa iy'tifiketi, kudayiswa amapasipoti ngendlela engekho semthethweni. I-Home Affairs mawulalela lo mbiko we-SIU isiphenduke i-marketplace. Kuyadayiswa ama-officials noma abantu abaqashiwe ukuthi basebenze e-Home Affairs bayiphendule leya ndawo bayenza imakethe, badayisa zonke lezi zinto esengizibalile. Kuyavela ukuthi uma kubhekwa nokubalwa kutholakala ukuthi uphenyweni olwenziwe ngo-2024 cishe May 2024 i-SIU iphenya kuze kube manje bathole ukuthi about 16 million rand ongene excuse me emaphaketheni ezisebenza ze-Home Affairs ngendlela engekho right. Ingena kancane kancane le mali ngabe 500 400 and all that. Kodwa makubhekwa kutholakala ukuthi le isebenza ze-Home Affairs iningi lazo zihola even ngaphansi ka-25,000 rand. Kodwa impilo esiziyiphila impilo yamamiliyonere. Ayizwa leyo nto. Kuningi okuvelile laphiyana le imali lezi okukhulunywa ngazo ekuthiwa zitholwa yilama officials. Kuthiwa zitholakale kuma application form. Thola ukuthi uma ngabe umuntu obuya kwelinye izwe ezofuna ukuthenga ubuzwe base South Africa ngendlela engekho right, avela afaka imali la kwile application form eli-Home Affairs mayo apply kuthiwa hayi imali ubuyifaka la phakathi kule application form mawuletha kwenzelwe phela ukuthi amakhamera angakhona ukubona kushintshiselwana ngeimali. Kusho nje makuvulwa le application form selisetshenzwa ikhamera ikhona ukupick up ukuthi kunemali lapho ingena kanjalo. Amanye ama-officials noma izisebenza ze-Home Affairs zithunyelwa imali ngama e-wallet. Angithi yabo ayifakwa ku-account yawo lama officials because phela i-statements izoveza ukuthi kunemali ebingena kanje na kanje bagcina sebebanjwa. Uyayibona leyo nto leyo. Amanye ke ama-foreign nationals noma ababuya ngaphandle kwe-South Africa abathenga lobuzwe balelizwe ngendlela engekho semthethweni. Kuthiwa baxoxa ku-WhatsApp nalama officials ase-Home Affairs. Athumela ama-application nge-WhatsApp. Bese iyaprocesswa ke application kukhokhelwane ngendlela yakhona okuvunyelwane ngayo lapho ku-WhatsApp ukuthi imali hayi ungayifaka imali yami kunayi account mhlambe kungaba i-account leyo yonkosikazi wale official noma we-husband yale official noma wesihlobo nje sale official noma omunye nje ongaba phakathi kwendawo ongasetshenziswa as intermediary ukuthi kube le mali ifikele kuye so that ingazokhona ukutraceka le mali. Uyayizwa leyo nto. Konke kuvele lapha kulo phenyo le-SIU ukuthi bekwenzeka kanjalo. Omunye nje kuthiwa omunye walaba okukhulunywa ngabo la oyi-official yase-Home Affairs kuthiwa impela hayi nakube hola 25,000 rand ngenyanga kodwa i-mansion ahlala kuyo yamamiliyonere, even umgwaqo oyongena kulomuzi wakhe ufaka i-pavement. Ayizwa kungena upresident emzini wakhe ngale mali ayenza la ngokudayisa edayisela abokufika ubuzwe bala ngendlela engekho semthethweni. Uyayibona leyo nto? Dayiswa i-South Africa. Ngoba phela mawudayisela abantu ababuya ngaphandle ubuzwe base South Africa usho ukuthi ubavulela umnyango wena umuntu wase South Africa ukuthi abangene kube kamashaya bhuqe bayitike ngomnotho walelizwe ngendlela engekho semthethweni. Ngoba sibona nje kuneyinkinga engaka eMzansi. Abantu base South Africa bakhala ngokuthi
umnotho wase-South Africa awubasizi ngalutho, kodwa naku-ke kuyavela manje. Izathu sokuthi ungabasiza abase-South Africa lo mnotho, naku sekuyavela. Usiza labantu ababuya ngaphandle abeze neqatha. Bafike banika abantu bakithi e-South Africa, balidayisa izwe kanjalo. Uyayizwa indaba? Kuvela-ke nokuthi lana laba ababizwa ngey'nceku zenkosi, abafundisi baphakathi nabo. Bushiri waseMalawi uyavela la uBushiri. Kuthiwa uBushiri waspenda iy'mali ey'nkulu kabi ukuthi athole ama-permit okuba kuleli zwe, ahlale kuleli zwe, enze amabhizinisi kuleli zwe. And kuyavela ukuthi amanye amalungu ebandla lakhe khona la eMzansi ebefaka iy'mali kuBushiri, kube ngathi phela ayanikela, angithi kuyanikelwa emasontweni, bengathi ayanikela la malungu ebandla okweshumi, tithe. Ngathi kunikelwa okweshumi, kanti hhayi akusikho okweshumi. Sekukhona into ethile okuwukuthi le mali ezivela ngendlela engekho right zinikelwe la kwi-akhawunti okungazuthi okweshumi. Kanti lezo y'mali lezo zizohamba ziyokwenza ukuthi ama-officials athile e-Home Affairs enze izinto ey'thile for la malungu ebandla. Uyabona? So uBushiri kafishane abenolayini abesebenza ngawo no-Home Affairs. Kugcina sekusizakala nabanye la ebandleni okungebona even bakuleli zwe lase-South Africa ukuthi bathole ama-benefits e-South Africa. Uyayizwa leyo nto? Naye uBushiri kube ney'mali ayikhokhayo kulama-officials ase-Home Affairs ukuze enze izinto zenzeke. Bathi money talks. Umfundisi egameni lokukhulekela uNkulunkulu kwenzeka yonke lento. Yebo? So iy'mali ezinikelwa kule bandla noma kulamabandla ziphenduka zibe ama-bribe ukuze kudayiswe nge-South Africa. Uyayizwa? Njengoba nje abantu bakithi bethanda kangaka ukuya kulamasonto. OTimothy Omotoso uvelile naye la, uTimothy Omotoso. Naye ukuthi bekwenzeka cishe izinto ey'fana nazo lezi esengiy'chazile koBushiri. Siyazi ukuthi uTimothy Omotoso lo akagcinanga ngokuzuza kuphela nje ukuthi abe la South Africa athole ubuzwe base-South Africa ngokungemthetho. Uthi esengaphakathi waphinde wenza izinto esizaziyo. Siyazi ukuthi abehamba i-case ye-rape, kulala ney'ngane ey'ncane, nakuba inkantolo igcine ithi abukho enough ubufakazi, wagcine engaboshwanga uMothoso. Okusolakalayo nakhona ukuthi futhi bekusebenza imali lapho ukuze i-case le avulelwe yona ingagcini imgojela kuthiwa uvalelwe. Yebo? So bonke bayavela la ukuthi i-Home Affairs ikwenze kwenzeka ukuthi benze zonke lezi zinto. Kukhona omunye la oveziwe kwathiwa ubani, ukuda kwashe Mpofu. Yabo? Kwaba ne-whistleblower noma kwaba nothile owampimpa lensizwa yaseZimbabwe le okuthiwa ukuda kwashe Mpofu, ukuthi hey nayi insizwa lana ibhuqa umnotho wase-South Africa ibingeyona yase-South Africa, ibingene ngokungemthetho e-South Africa. Ukuda kwashe Mpofu lo kuthiwa owaseZimbabwe. Into yokuqala yenza wathenga lento ebizwa nge-permanent residence permit, ukuhlala la e-South Africa as a resident. Wathenga ngo-R3,000 rand. Uthe esekuthengile-ke sikuyatholakala ukuthi bekune-agent noma kunenye ikhampani. Kunenye ikhampani esebenzisana no-Home Affairs, kodwa leyo khampani ayirejistwanga ngaphansi kwe-Home Affairs. Idayisa nje lama-permanent residence kubantu bokufika abafuna ukuyithola le residence. Sho ukuthi uma uyibheka kahle le khampani le noma le agent isebenzisana no-Home Affairs noma isebenzisana namanye ama-officials ase-Home Affairs ukuze kudayiswe ngobuzwe base-South Africa ngendlela engekho right.
bafakwe. Shothi bayalanda abanye bakubo bazobadayisela lo buzwe lobu base South Africa. Lona ke ukuda kwaShempofu uthi esebutholile ke lo buzwe lobu wagcina seqashwa ku-government. Isisebenzi se-government lesi engikhuluma ngaso njengamanje. Engene ngokungemthetho eMzansi, wafika waqashwa ku-government futhi eMzansi. Yabo? Okusho ukuthi unephezalo lo muntu eSouth Africa. Wasebenza ku-government kuthiwa behola imali engaba u-900,000 rand ngonyaka, mayihlanganiswa ngonyaka. 900,000. That was ngo-2021. Yayibona? 2021. Mawubala from 2021 kuza ngapha ku-2026. Mawuyibala cishe imali nje ayizuzile eSouth Africa. Illegal immigrant. Engafaneleki ukuba kuleli zwe. Over 3.6 million. Yayizo indaba? Over 3.6 million. NgoJune 2023 wakhushulelwa esikhundleni sokuba yi-CFO kuhulumeni, ku-government eSouth Africa. Sho ukuthi Chief Financial Officer or Chief Finance Officer or something like that. Uye ku-government oshoyo ukuthi izimali ze-government kumele zisebenze kanjani. Uyabona? CFO. Yabo, khushulelwa sesikhundla leso ebesimenza ke manje ukuthi ngonyaka ahole about 1.6 million rand. Uyayizwa leyo nto? Yibo abasho ukuthi kufuna imali ye-government isebenze kanjani kuleyo department asebenza kuyo as i-CFO, kholelwa isebenzi malini kanjani and all that. Uyayizwa leyo nto? South Africa konke kwenziwa yi-Home Affairs ukuthi kwenzeke. Kuthiwa amanye ama-fake documents noma ombombayi bama-document abenza noma abakokotela, kuhlanganisa lokho okubizwa nge-fraudulent critical or exemptional skill visa. Uyabona mos angithi eMzansi kunalento yokuthi kuthiwe abantu abazoqashwa eSouth Africa ababuya ngaphandle kufuna kube ukuthi abantu abeza nama-skills okuwukuthi asikase eMzansi. Vele abatholakalanga eMzansi ukuthi benze lowo msebenzi abantu kwase kuthathwa ke obuya ngaphandle. Kuthiwa yena wakokotela isitifiketi esimletha la eMzansi ezomuntu ozosebenza ephethe le certificate lesi critical and exceptional skill visa. Uyayizwa leyo nto? Ukuze abe wokuqala okucatshangwa ngaye noma uconsiderishwayo makufuneka umuntu ozongena kule position le, ngoba abanye bengatholakala eMzansi. Konke lokhu wayekokotela. Yebo? Fraudulent work permit, fraudulent exemption certificate dated 1996 when he was 5 years old. Uyayibona? Amanye ama-benefits awatholile ngokuba la eSouth Africa unlawfully noma ngokungekho emthethweni, kuthiwa i-traffic register number, i-TRN. Wathola i-learners and drivers license ngendlela engekho semthethweni. Wathola i-vehicle finance for luxury cars. Drive imoto esezingeni eliphezulu zokungcebeleka, ama-Land Rover Sport, BMW 3 Series, Ford Ranger. Phila buthebelele eMzansi. Into abengeke ayiphile eZimbabwe lapho uma khona. La uphila buthebelele. Abantu base-South Africa kodwa bakutholi lokho. Konke kwenziwe uHome Affairs, kwenziwe ama-officials ase-Home Affairs ukuthi kwenzeke, bamnike lempilo abangayiphili even abanye balabo base-Home Affairs bona ngokwabo, kodwa bamnika yena ukuthi ayiphile eSouth Africa ngemadlana nje incane ababribe ngayo 400 500, yena wenza ama-millions eMzansi. You ask yourself, bangakhi abanye abafana naye ukuda kwaShempofu abaphila impilo ebuthebelele yokungcebeleka eMzansi abathole ngale ndlela ubuzwe base-South Africa? You ask yourself, how many are there? Ngoba phela i-SIU imani iveza nje ekutholile, iveza nje ibala nje abafew ababuya ngaphandle kweSouth Africa abazuzile kusetshenziswa immigration
act ukuthi bathole lokhu manipulator yisebenza se-Home Affairs ezafunga mazinikwa lo msebenzi ukuthi zibeke iSouth Africa kuqala, zizohlonipha umthetho, zizosebenza ngokwethembeka, zenze konke lokhu manje. This is the South Africa that we live in. Sithini-ke ama-South Africans? Kuthiweni sithule, singaphawuli lutho, singasho lutho. Laba abalokhu bethi iSouth Africa is xenophobic. Laba lokhu bethi iSouth Africa ayicabangeli amanye ama-Africans abuya eAfrika. Kuthiwani-ke manje? Ngifuna siyibuke-ke ngale ndlela. Njengamanje eSouth Africa kunemikhankaso ehlukahlukene eyenziwa ngama-individuals, groups and NGOs kuzanywa ukukhucululwa, kukhishwa abantu abala South Africa illegally, laba babizwa ngama-illegal foreigners, illegal immigrants and all that. Bayakhishwa njengamanje ngey'ndlela ey'hlukahlukene. Amanye ama-South Africans azimpela asakuthathe akubeke emahlombe abo ukuthi sizokwenza thina uma uhulumeni wethu ehluleka ukwenza. Sizobakhipha sibabuyisele emazweni abo. Uyayibuka lana-ke manje. Kuthiwani-ke ngalaba abanamaphepha abathi mabuya producer aveze ukuthi bala South Africa ngokusemthethweni. Njengaye nje uKudu kwaShempofu le ngiqeda ukukhuluma ngaye waseZimbabwe. Uphethe wonke amaphepha lo muntu. Bekungathi mawuya kuye nje uthi awuveze avela kuvezela amaphepha. Kodwa sekuvelile ngokwe-SIU ukuthi kwawona lamaphepha akhe lawo fraudulent. Wawakokotela kwawona. Which means eSouth Africa sinabantu njengamanje abaconsider as legal, abaconsider as abantu abala ngokusemthethweni ngenxa yalamaphepha angaphenywa, ahlolwa, kwatholwa into efana nale ethole kuda kwayo, baregardwa as legal in South Africa. Bangaki abafana noKuda kwaShempofu abangatholakala njengamanje? And manje bathi mase bephakathi eSouth Africa bangalandeli nemithetho yaseSouth Africa ngoba vele bangene ngokungemthetho bese benze ezinye izinto ezingekho semthethweni eSouth Africa, kodwa baziwa njengabantu abasemthethweni ngenxa yamaphepha abanikwe iHome Affairs, ibenza babukeke njengabantu abasemthethweni eSouth Africa. Yini ke ongayi-expecta kuleli izwe njengoba ligcwele kangaka eSouth Africa? Sikhuluma ngokuthi kunabantu aba-employed kwi-government eSouth Africa. Departments e-government bagcwele eSouth Africa, baqashiwe, bathola imisebenzi okufanele ngabe itholwa ngama-South Africans. Bayi-occupyele leyo msebenzi sikhuluma nje. Bayasebenza. Ngani na? Ngoba amaphepha abo abenza baqualify ukuthi bangene kuleyo msebenzi enziwe aba legitimate iHome Affairs yase-South Africa. Sithini ngalabo bantu? Kwenzakaleni ngale government? Because labantu esikhuluma ngaba benze konke lokhu kwenzeke. Abantu abethenjiwe eSouth Africa abasebenza as officials eDepartment of Home Affairs. Niyabona ukuthi irot ukungcola okukhona kuhulumeni waseSouth Africa kungakanani. Le ikhalo lezi ekulo abantu baseSouth Africa bekhala ngazo asiyithola imisebenzi, ama-CV sesiwenza iminyaka nonyaka, uvulwa uvalwa, senza ama-CV awutholakala umsebenzi. Imisebenzi occupywe ngabantu abangafanele ukuthi ngabe bayi-occupyile. Naku kuyavela, SIU yakuvela. This is just an ice, bathini? This is the tip of an iceberg. Kuncane, iveze nje kuncane SIU. Kuthiwa nophenyo lisaqhubeka luya phambili. Asazi ukuthi mina ngendlela engibuka ngayo lo phenyo le-SIU ngeke liphele. Because there are millions of people abafana noKuda kwaShempofu
abafana noTimothy Omotoso, abafana noBushiri, okuwukuthi sikhuluma nje abanye kungenzeka even balalele nje uba ngikhuluma la ku-video basho ukuthi eish usho mina-ke manje nami nje bayazazi. So bese ngaphezu kwako konke lokhu bagxeke ama-South Africans uma ecomplaina ethi kugcwele eSouth Africa, uhulumeni awukhona njengamanje ukukheitharisha for ama-needs ama-South Africans. Ngani na? Ngoba kugcwele too much. Kugcwele bani? Abantu ababuya ngaphandle kwe-South Africa ngokungemthetho iningi labo. Abanye sebenza izinto zabo zaba semthethweni ngaphakathi. Kodwa ukuze sibizwe ngokuthi zisemthethweni lezi zinto zabo noma namaphepha abo, kwenziwe uHome Affairs illegally ngendlela engekho semthethweni. Nabo ubufakazi buyavela. Nithini-ke bafowethu? South Africa isengalungiseka? Uma ingalungiseka, ingalungiseka kanjani? Nayi SIU isivezile, isakuveza futhi okunye, isakuphenya futhi okunye. Department of Home Affairs isivelile ukuthi ingcolile, too much. Department of SAPS noma i-department yamaphoyisa ingcolile. Department of Education is dirty. Qashwa abantu abaningi abala illegally, bayabribe, benza yonke into. Hey bafethu, Department of Justice kubribe ama-prosecutor, kubribe wamajaji. Hey bafethu, iSouth Africa ngisho ukuthi sazolungiseka kanjani mangabe kunje? Kuzoqala kanjani? So yilokho bengithe ngikuvezeke bafethu, mina ngiyibeka nje ngesiZulu. Abanye bayibeka nge-English, mina ngiyibeka ngesiZulu. Yiko konke okuvelile nokuvelayo lokho. Ake nginibonge futhi uqhubekani subscribe and share and comment. Ake niphawule ngalokho. Mfoka Mkhonza lo. Thank you so much.